Kucele ubaba ayandamisela ukuthi aphuthume endaweni yesigameko ebesisemhlale la khona amaphoyisa adubule itaxi ebenabagibeli phakathi ngenxa yokuthi bebeyifanisa netaxi ebihijackile. Okubuhlungu kakhulu abakhala ngakho ukuthi kudubuleke nezingane ebekade ziphakathi etaxini. Africa my continent. Africa my home. Sise Africa. South Africa. KwaZulu. I-district iLembe. Semhlali la. Umhlali. Sishaka. Ngathi Crowdville kuyeThethe R102. Sendaweni yesigameko. Indawo yesigameko kwenzekeni. Mawubuka la emva kwami kunemoto eyikhumbi or itaxi elangemuva. Into enzekile inkulumo inzwabethi le. Inzwabethi ithi inkulumo amaphoyisa abene information abenolwazi alitholile ngemoto ehijackiwe esingakazi ukuze kube manje ukuthi ibihijackwe kuphi nendawo. Banikezwa i-description yemoto. Okusho ukuthi mhlawumbe ibadukele khona la esititini ngoba uNthula mawuqhama nje la eNthula le robot la lasemhlali kule off ramp. Kanti bazothi mabevela ngabe mabevela bavela kule. Le moto le isuka phi? Ithi inkulumo le moto le isuka la eBhalito. Iyapi le moto? Iya la eThethe. Izohamba la nje iyobamba R102 ithi Crowdville Thethe. Igcwele nje ama-passenger. Abantu babuyela emsebenzini, abantu babuka uyofesa. Base beyingenela ngesibhamu. Isho njalo ke inkulumo ethi ingelelwa amaphoyisa kuthiwa amaphoyisa ayidubulile. Umonakalo owenzekile ukuthi ungakanani asikazi. Kodwa khona ukhona umonakalo owenzekile kule moto kubantu ababegibele phakathi. Abanye ke ake ngibambe lapho nje ulwazi wangunikeza lona ukuthi kulomgwaqo lo kunemoto edutshuliwe nansi emva kwami inkulumo ithi idutshulwe amaphoyisa ngoba kade eyifanisa nenye agcine engayitholanga isimo esikusona lesi Africa my continent, Africa my home. Isona simo lesi mhlambe omunye umuntu ezinye zezinto ebuyicindezela itekisi okusolakala ukuthi ihijackiwe kusho kanjani inabantu abawu15 mhlambe ke abantu sebezobeka imbono ukuthi makuyitekisi before mhlambe idutshulwe sekuzo apply imithetho ethize ukuthi kudutshulwa makwenze njani mhlambe omunye uzositshela ukuthi hayi bekufuna ukuthi ke mhlambe kuthinta amaphoyisa aphambili akwazi ukuthi ayivalele wena kuphela mawusalokhu uyibonile njoba okubalekile uma phela wenza ichase noma kujahwa imoto ukuthi uyibone uhlale kuyi eye contact yakho ningahlukani nayo kwenzeka ukuthi unikeze abangaphambili noma baseduze noma banezimoto ezishesha kakhulu ubanike i-description bese beyayivala ke leyo moto bese kuba ukuthi ke kuyabonakala ukuthi kwenzakalani ke kulesimo isimo akusona makuthi lokho kuyikhona kusho ukuthi lokho kuthi uyi-own goal mangadutshulwa nje imoto ehambelayo nje ngoba umshayeli sesikhulumile naye umnikazi wemoto sesikhulumile naye kodwa ke ngenxa yokuphepha nokwethuka sasesithi singabavezi la kwicamera mhlambe ke umuntu engasukuma sikhulumile nabo kodwa ke kwase kuyavela ukuthi ke ngoba udaba lolubucayi futhi mhlambe ke olukhulu kakhulu ukuthi ke basuke endaweni yesigameko bela pha bazophepha khona bazokwazi ngoba mhlambe nokwethuka nje kusekhulu kakhulu basethukile kakhulu ngoba mawukhuluma kodwa nomshayeli uthi uma ngiqhamuka ngithi ngiyibonile imoto ishaya amalampu ablue kodwa hayi isiren akaze ngizwe into engiyizwile ngizwe nje ukuduma kwesibhamu nje kuphela kwaduma isibhamu kodwa ngayinika ukuthi qhuma isonto uthi yabo
kodwa-ke inkulumo lesingeke siyifake emlonyeni wakhe ngoba uyabo uma khulunywa kanje akusona i-statement lesi kodwa ngikukhulumela nje mina inzwa bethi uyabo lezi nkulumo lezi ey'khulunywa ema-corridors inkulumo nje siyithole ukuthi akaze ayithole imoto i-warning ethi nje akame noma i-siren usho njalo kodwa nje uzwe sekuduma njengoba besekuduma kwaba yile simo kuyisona-ke kodwa-ke asithembe ukuthi kuzothi uma sekutholakale kwenziwe uphenyo ngendlela okuyilona bese siyathola iqiniso ukuthi kwenzekeni le moto iyona ebifuneka uma ngayona ebifuneka iyiphi lebifuneka uma kade kungayona lebifuneka ibikade hijackwe kuphi ibiyuhlobo luni ibe uhlobo lwezimoto ibiyikhumbi yini engenza ukuthi ubule ikhumbi ngoba ikhumbi speed sami mhlawumbe soba 140 noma soba 16 sisazothola konke lokho ukuthi abengekho namaphoyisa mhlambe abengathintwa la ukuthi-ke ayivale le moto yabo ukuthi-ke yabo kuningana nje ungangena phakathi ngoba phela la akufani nasemakhaya amaphoyisa amaningi la amaphoyisa angaqhamuka ngo-R102 amaphoyisa angaqhamuka ngo-N2 amaphoyisa angaqhamuka ngalo mgwaqo la maqhamuka lapha emhlane kuningana imibuzo engaphenduleki sizoyishiya nje ngoba ikahle isengalweni yomthetho mhlambe-ke ibona abazokwazi behlanganisele sithi mase sibuze kubantu aba-relevant njengamanje mina ngiyaxoxela futhi ngibuza kanye nawe njengoba ubuza nje nami ngiyabuza ngoba nami angazi ngitshelwe nje ukuthi angiphuthume endaweni yesigameko nami ngabamba ezami ngaphuthuma endaweni yesigameko cha ngakufuna nginikeze nanti ulwazi okufuna nginikeze lona okwamanje-ke mhlawumbe into angitshela umgwaqo vele uphazamisekile kodwa uphazamiseka umgwaqo akwenzi lutho kakhulu ngoba vele i-off peak manje akekho umuntu ojahiphi kodwa nje okubalulekile yilezi ngane zabantu ey'dubuleke lapho udaba la ngolunye usuku sona simo lesi esinaso Africa my continent singazi-ke ngempela ukuthi igejane kuphi ngoba imibuzo uthi iyona le uthi ithi impendulo cha akuyona uma kube bekuyiyona mhlambe besikhuluma olunye udaba kodwa ngoba akuyona hey olunye futhi udaba esilikhulumayo isona simo esinaso mhlambe-ke angehle sikhulume ngoba vele sisazothola ulwazi sazolokhu silalelile I thank you.